Ngibingelele omama, intombi, insizwa, sonto sikole, our social media friends. Hallelujah. Igama lami ngoZama wakaMthethwa. Thunyiwe uma today to do inkonzo yangoLwesibili, okuyinkonzo yokholo. Hallelujah. So uma kuyinkonzo yokholo, sisuke sizogqugquzeleka, sikheke okholweni, ngoba manje indaba ipheleli lapho. Ngishilo nangesonto, indaba isendaweni yokuthi uma siphuma ngaphandle, then you are able to apply your faith. Hallelujah. So namuhla i-theme yami ithi "Keep on the road with faith", ngoba uma sihamba endleleni kuyana, uma sihamba endleleni uNkulunkulu simbona ngathi uthule, uma sihamba endleleni uNkulunkulu simbone ngathi akenzi, uma sihamba uNkulunkulu simbone ngathi uhlekisa kithi ngezitha zethu, uma sihamba lo nkulunkulu sibone ngathi vision yakho, ngoba namuhla ngizokhuluma ngevision onayo, bese sikhuluma ngevision yebandla, ngoba uneyakho bese kuba neyibandla. Ayikwazi ukudubula yase-SFMI bosa bese yakhe iyasala. Fanele bayidubule yase-SFMI, sidubule zonke kanye kanye. Heyabosakhataya heliyabosa hinaya. Ngizocela nimvulela bamnomvula First Samuel 6 verse 7 to 12. Amen. Yes. Bese no 16. Our scripture reading is from First Samuel chapter 6, Yes. Verse 7. Verse 7, To 12. 7 to 12. 7 to 12 and 16. Okay. Verse 7. Manje thathani nenze inqola entsha nezinkomazi ezimbili ezincelisayo okungakaze kuhlale joka kuzo. Zibopheleni izinkomazi enqoleni, nibuyisele emuva amankonyane azo, niwabuyisele ekhaya. Niyowuthatha umphongolo kaSimakade, niwubeke enqoleni, nifake ebhokisini eliseceleni kwawo impahla yegolide eniyiphindisela kuye, ibe ngumnikelo wecala. Izinkomazi nizidedele zihambe. Bhekani, uma zenyuka nawo ngendlela esemngceleni waseBhethi Shemeshi, yazini ukuthi uNkulunkulu kaIsrayeli osehlisele lobo bubi obukhulu. Uma kungenzeki kanjalo, kuyobe sehlelwe ingozi nje. Abantu benza kanjalo, bathatha izinkomazi ezimbili ezincelisayo, bazibophela enqoleni, kwathi amankonyane azo bawavalela ekhaya. Babeka umphongolo kaSimakade enqoleni nebhokisi lamagundane egolide nemifanekiso yegolide yamathumba abo. Izinkomazi zangena indlela, zabheka ngaseBethshemeshi, zihamba endleleni, zihamba zibhonsa, aziphambukelanga ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo. Amakhosi amaFilisti azilandela aze afika emngceleni eBethshemeshi. Verse 16. Amakhosi amahlanu, sorry, amakhosi amahlanu amaFilisti esekubonile lokho, abuyela eKroni ngalolo lusuku. Amen. Amen. Sicela nikufonela ngesiNgisi. Now then, get a new chart ready with two cows that have calved and have never been yoked. Hitch the cows to the chart, but take their calves away and pen them up. Take the ark of the Lord and put it on the chart, and in a chest beside it put the gold objects you are sending back to him as a guilt offering. Send it on its way, but keep watching it. If it goes up to its own territory toward Beth Shemesh, then the Lord has brought this great disaster on us. But if it does not, then we'll know that it was not his hand that struck us, but that it happened to us by chance. So they did this. They took two such cows and hitched them to the chart and penned up their cows. They placed the ark of the Lord on the chart, and along with it the chest containing the gold rats and the models of the tumors. Then the cows went straight up toward Beth Shemesh, keeping on the road and lowering all the way. They did not turn to the right or to the left. The rulers of the Philistines followed them as far as the border of Beth Shemesh. The five rulers of the Philistines saw all this and then returned that same day to Ekron. Amen. Ngizocela ukuyifundela mina uGenesis 11 verse 4 to 7. Genesis 11 verse 4 to 7. Uthi, "Then they said, 'Come, let us build ourselves a city with a tower that reaches to the heavens, so that we may make a name for ourselves and not to be scattered over the face of the whole earth.' But the Lord came down to see the city and the tower that the men were building. The Lord said, 'If as one people speak the same language, they have begun to do this, then there's nothing they plan to do will be impossible for them. Come, let us go down and confuse their language so they will not understand each other.'" Amen. Father, bless the reading of your word. Nkulunkulu namandla onke. Baba oyingcwele, nanamuhla ntambama Jehova, khuluma ngezwi lakho bese uyabonakala kulo, Nkulunkulu onamandla onke. Ngoba wena Nkosi wethembakele, akekho uNkulunkulu onjengawe, noNkulunkulu ongafaniswa nawe. Lord Jehovah, we thank you for today. Ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Njengoba besengishilo bazalwane ukuthi umyalezo wami uthi "Keep on the road with faith." Uma uthi uMoya Ingcwele kimi, "Zama," God uthi, "Zama, I want you guys to succeed la emhlabeni. Hayi ukuthi nigcwalize lokukholwa and then you don't succeed." Uthi, "I want you to succeed because in heaven everything is available. So anikwazi ukuhamba nikholwa and you don't succeed. Kumele ni-succeed kukho konke enikwenzayo." Uma sibuka isitori sabo, uthi uma sikhuluma ngomgwaqo, umgwaqo unamathafu, unamagumbi, unamagquma. Uma sibuka lezi inkomo ezayithwele umphongolo zayihamba emgwaqeni, for sure kwakunamatshe, for sure mhlawumbe izulu lalina, mhlawumbe kwakuvela umoya, izimo esihlangabezana nazo uma sikholwa. Kodwa kudingeka ini? You just keep on, you just keep on in faith. Noma ngabe uNkulunkulu akenzi, keep on. Haleluya bazalwane. Uma siyibuka ke le ndaba yomphongolo, uma uzoza nayo, ifika kanjani umphongolo kumaFilistayini? Ufika ngoba babesempini nama-Israyeli. Wawuse amaFilistayini ayanqoba, awuthatha umphongolo kaNkulunkulu. Kutholakala ukuthi bahlala nawo lo mphongolo, uyabaxaka lo mphongolo. Isho ukuthini lento? UNkulunkulu awukwazi ukukhonza. ithuba ngoba ufuna ukuma eyedwa. Lithi iBhayibheli bangena nokhuzana nomphongolo ethempelini labo akhona amagama eAsodoni. Babefika bafake i-akhi kaNkulunkulu eduze kwesithixo sabo uDagoni. Babevuka ekuseni bathola ukuthi uDagoni uwile, awusele uNkulunkulu. Nangakusasa besivusa isithixo sabo basibeke eduze komphongolo, babethi bayavuka ngakusasa, awuDagoni asala uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uma umkhonza akafuni umeseke, akafuni umshoke, akafuni umxube, akafuni umgabaze, kodwa ufuna umbambe yedwa ukuze ezokusebenzela, ukuze babebuza abantu uthi angazi kanjani, kodwa uNkulunkulu yilokho akufunayo. Hidesakathabhaya sikhethabhaya libraboshayanda. Sigijime nayo-ke manje. Angithi amaFilistana atshontsha umphongolo, umphongolo usuyabaxaka. Kuthiwa bahlala nawo 7 months. Uthi uMoya oyiNgcwele ahlehle nayo. Ireleaswa nini itheme ye-Incredibles? NgoSeptember. Bala izolo, uthi uMoya oyiNgcwele bala phela, hlehla from March ushone September. How many months? 7 months. Bahlala nayo, yabaxaka. Uthi kimi uMoya oyiNgcwele, zama abantu banemavision abo, akufuni kusale bese nibambe yesonto kuphela, ngoba ninezinto uNkulunkulu enemthembe ngazo. It may be a 5-year plan, it may be a 10-year plan, it may be this year plan. Uthi manje niyabambelela kulama vision bese niwenza awenu. Uthi release them, ngoba uma amaFilisti alexakwa umphongolo, wakhombisa khona ukuthi akusiyo lento idedeleni. Release what you are trusting God with. I-release, ungayigodli, ungafuni futhi ukuyi-orchestrate. Angithi uyabona bafaka i-akhi eduze kaDragoni. Don't orchestrate it, don't arrange it. Idedele kuNkulunkulu ukuze izophumelela. Lithi iBhayibheli uma sebexakekile babiza amapristi and the divine seers, I did believe so, and the divine seers bathi senze njani ngalo mphongolo? Athi amapristi nama-divine seers, ubuyiselele emumva manje umphongolo, kodwa uma uwubuyisele emumva niwubuyisela nani? Namagift okuzisola ukuthi nithathe into kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli baqale banikezwa ama-instruction ukuthi niyokwenze njani, ngoba uNkulunkulu uma yenehlisa umbono, he gives specific instructions ukuthi ufanele uhambe kanjani. Uma ekuthembile ngento eyodwa, uNkulunkulu gives you a specific information ukuthi makunovula uzokwenza kanjena kanjena. Lithi iBhayibheli athi amapristi, nizothatha iy'nkomo ezinsikazi eziwu-2, nithathe ikhathi, nithathe i-akhi, nithathe kwakukhona, ngiyabala izinto ezazikhona, namankonyane, bese nina niyalandela. Athi amapristi, uma niyithatha lezi nkomo lezi, nizobe senize njani? Nithatha ikhathi niyigaxa phezu kwezinkomo. Kahle kahle umbono is not about inkomo, kodwa is about the akhi egibele ngomuva, ukuthi inkomo mayihamba, ngoba inkomo ayikwazi ukumove i-akhi ngekho, nekhathi ayikwazi ukuhamba i-akhi ngekho. Meaning uNkulunkulu into omthembe ngayo awukwazi ukuzenzela yona, udinga uNkulunkulu. Njengoba sikuthembile ngombono thina, we are just the cows, yena gaxa ikhathi. Ikhathi imeleni? Imele izingilosi, ukuthi alizukuyithwalela, ngoba ikhathi amanye mayakhiwa anezinto zokuvimba for support and protection, ukuze into kaNkulunkulu ingezukuwa. That is why inkomo ezintsha zisetshenziselwa, bazalwane. Kuthiwa babechaza abapristi bathi unyoke. Ngike ngathi uma ngifika emsebenzini ngabona inkomo ifake into ewu-V plug, ngibuza ubambhanda, ngithi, "Baba umbhande, yani lento ewu-V?" kaNkuluNkulu. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Lithi iBhayibheli base babanikeze leyo instruction bathi niyobophela amankonyane abelene izinto ezisiphazamisayo ezisiphazamisa ukuthi icebo likaNkulunkulu lingafezeki ngoba manje vele lezi iy'nkomo zayincelisa ukuba amankonyane aqhubeka ahamba nabo babeyophazamiseka endleleni amankonyane ajaha ukuzoncela beme angilazi inkonyana lakho yiliphi uthi umoya ingcwele kufanele uma uvuka ekuseni uthi inkosi ngiyawabopha amankonyana. It may be disbelief, it may be anxiety, it may be discouragement ngoba manje sibheke Bhatshewa sibuyisela khona upholo kodwa manje uma amankonyane ekhahlela uzofika. Hallelujah. Siketa pasha kadea. Lipo siketaya aniyabosakadaya. Kutholakala mase bebanikezela ama-instruction. AmaFilistayini bazalwane in this case amele isitha. Uma uNkulunkulu edeliver umbono, there will always be Philistines. Just depends ukuthi aqhamuka kanjani. Makunomvula uma uNkulunkulu ekunikeza umbono. There will always be Philistines. Lithi iBhayibheli bathi abapristi uyawulandela. Uyabona amaFilistani they will make into uNkulunkulu akwenzela yona ukuthi akusiyo yona. But you got confused ukuthi kwenzakalani. Hallelujah bazalwane. AmaFilistani ngakhathi uthi sihlengiwe icebo lami nombono wami lona. AmaFilistani ayakulandela akusho kuphela abantu kodwa kusho izimo ezizophikisa icebo kusho inkinga ezizophikisa icebo kuthi ngikumayingwele sama you know the season of incredible ekuyo kuthi the challenge will be intensify ngoba iFilistani uzophikisa u-incredible kuthi u-incredible mina ngiyafohla amaFilistani ayalandela. That is why the challenges are intense. It's on another level because uthi incredible nami ngiyafohla namaFilistana ayalandela. So wena wenze njani? You just keep on the road of faith. Ufaka mahanisi ubheke phambili. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngifuna siyibone. Ngifuna siyibambe. Uthi uMoya Oyingcwele angifuni sishe siye lapha sebewuthwele umphongolo. Uthi bathi abapristi but keep watching. Bazalwane, uma uNkulunkulu usumthembile ngombono nento oyikhulekisayo, you have to be specific. AbaFilistini bayifika lapha enza ngqo. AbaFilistini enze njani? Alandela. Meaning awukwazi ungalandi. Wena ulandela kanjani njengomzalwane? How do you keep watch? You keep watch in prayer. You keep watch reading the word. You keep watch declaring the word of faith over isimo sakho. That's how you keep watch. Akashongo ukuthi uNkulunkulu lunguza. Akashongo ukuthi ubheke umbono. Uthe wena keep watch. Athi uJeremiah, for I am waiting for my word to perform it. Ulinde nje izwi lakhe ukuba ulenze wena kwakho noma amaFilistini akulandela wena just keep watch ukuthi inkosi ibhizinisi lami liyaphumelela nkosi ngiyakuthola ukuthi noma ngabe because I'm keeping watch kunjengo-watchman amanxusa ukuthi awalali avuke ebusuku aqubule avuke emini aqubule amemeze uNkulunkulu. That is why you're gonna keep watch ngoba uma ungezi ukhipha watch isitha sizothi mi usheshe uthathe without discernment. Uma sehla nayo bazalwane thoma befika lapha kutheni lithi iBhayibheli bafike nangempela bayithatha inkomo zama lapha inkomo and they did exactly as so naku number 10 uthi so they did this. Spoken the word, utsheliwe ukuthi ubuyisela kanjani umphongolo. Wawusuyeza kwathiwa keep watch. Manje uma usukhipha watch, ukhuluma izwi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, "And so they did it," meaning uNkulunkulu umthembile ngombono, uyenza. Yebo, yena uzokulekelela, akafuni ufeyile, kodwa konke okwenzayo uyenza. Uyabona isitha, uthi wenza naso sibe senza, ukuthi ukhuleka sibe silalele. Ukhuleka ngokumathepha noma ukhuleka ngokusaba, ukhuleka izwi noma ukhuleka intando yakho, ukhuleka ngoba umi kuye noma unelinye idwala. Sikhethaphasakadeni hiliyabosakadaya. Lithi iBhayibheli babefika laphana. Ngizocela usithulile eze ngaphambili, sheshe sizwane. Lithi iBhayibheli uma abaphristi abatshela athi ngizobuyisana namagift, angithi amachumazi and namagundane, but they will be made out of what? Gold. Uma uthi mayingcwele zama i-ark ayikazishintshi. I-ark ilokhu yaba yiyo kusukela lapha kuDagoni, beyimise kuDagoni, ayikazishintshi. Ngisho behleli nabo ibashisa ibaqaka, ayikazishintshe. Bayifuna ukuyibuyisela emuva, ayikazishintshe, meaning uNkulunkulu into omthembe ngayo nombono esithembe ngawo awushintshi. Kungashintsha amasizini, kungashintsha noma yini, kodwa umbono awushintshi. UNkulunkulu umi phakade naphakade. Singadabashakade. Siye phambili kancane sisi, besoma ngapha eceleni. Kuthiwa uma efika-ke amaFilistana ngempela athathe inkomo, sibophele manje, bophela amankonyane njalo ekuseni uma uvuka, ubophela amankonyane ngoba azokuphazamisa. Even usuku lunohlelo lakhona oludinga ukuthi wenze njalo, ubophela amankonyane. Uthi inkosi, "Today I declare a peaceful day." Inkosi, I declare kule nyanga lokho engikwethembe ngakho kuyaphumelela. Ubophela amankonyane ngoba amaFilistayini ayalandela. Lithi iBhayibheli babefika bathatha iy'nkomo zazimbili, unobanzi akekho siswami. Zazimbili lezi nkomo. Babefika bazimbili iy'nkomo lezi, bathatha ini? The cart, bayibeka phezu kwenkomo. Phezu kwenkomo base bebekani? The ark. Indaba ayikho kakhulu la. Lo uyazi ukuthi ufanele ashone phambili. Nangu umnikazi wendaba, the ark, the Holy Spirit, uNkulunkulu, ngoba awukwazi ukuyithwalela, akukho oyokwazi ukuyithwalela khona. Udinga uNkulunkulu, udinga uMoya Ingcwele, udinga ukukholwa. Asikwazi ukungenayo amasakadayo, asikwazi ukuyithwalela ama-SFMI, asikwazi ukuyithwalela. Sidinga uNkulunkulu. Thina sizinkomo. Indaba ikuyikhathi, indaba ikuyi-akhi kaNkulunkulu, iyona ezodlubulundela. Lithi iBhayibheli uma sebeqede lokho, they added a chest. Bazofaka lama gift manje. Angithi uma amaFilistini ayintshontsha i-ark, ayintshontsha ingenama gift, umbono esewukhiphile uNkulunkulu, umbono wase-SFMI wawehlisa, wawehlisa mama lovula uNkulunkulu umbono kuwe ngempilo yakho nomthembe ngakho, kodwa phinda ede lechumasi amagundane ya-eda manje, u-eda the other cities. The Incredibles ya-enda manje. uNkulunkulu uthi umthembe umsebenzi waseTrasset, uthi no, e-Exile uya-enda manje. uNkulunkulu uthi umthembe ngebhizinisi, athi no, fanele si-ende, fanele liphilise abazalwane, it needs to provide for abazalwane. Uya kwenzekalani manje? Uyasindi akhe manje elabasakhathaya, kodwa akusiyona yakho, iyasindi akhe. Yingakho udinga the cart, ngoba ngeke ukwazi ukuyixolela, angeke. Ulokhe edila uNkulunkulu ngokuhamba kwendlela, athi ukuze uzobhama kahle lo mbono, ang-eda ngivusa abanye abafundisi eSpring abazothwala umbono we-SFMI. So njalo uMoya Ngcwele, that is why kwadingeka uku-eda ama-tumors, ku-ede, kuphinde ku-ede, because uNkulunkulu ufuna u-relaye kuye. That is why efaka i-cart. Akafuni ukuthi uma kukhona oku-achievayo kubuye kuzokhomba wena. Akafuni uNkulunkulu, akukho afuna siku-achieve ngamandla ethu. Lithi iBhayibheli mase bebophele, babophela yonke into, bathi, "Hitch on, hambani kancane, ningashiyani." Zayihamba kanye kanye, angithi ayikaze yonke, ziqalwa namuhla ukubophelwa zodwa, zibheke phambili eBhasheba. Kuthiwa zayihamba kanye kanye. Ngathi ngiyacabanga zengahleke, kwathi uyazi ukuthi uMoya Engcwele ume enye ima yayime. Inkomo zazenzelwa zombili ukuthi awukwazi ukuthwala wedwa futhi umbono. Baba unokhulu, uNkulunkulu uzovusa abantu abazowujeka lo mbono ukuze mawuma bebe nawe, mawukhuleka bakhuleke nawe, babethi bhasobhe i-blind spot, babhasobhe nawe. Kuthiwa zayilokhu imuva zihamba, nanka amaFilistini ayalandela, ayalandela ngemuva. Inkomo kuthiwa zayiphonga ikhala, aboshelwe amankonyane. For sure abantu, thina abantu besifazane siyakwazi ukugwansa kwamabele ukuthi kubuhlungu kanjani. Kuthiwa zayikhala kodwa zayihamba ngometho, zayiqonde phambili, zayingajiki. Meaning noma ngabe uNkulunkulu uthule, kodwa umbona ushintshi nempilo yakho. Noma ngabe akenzi, noma unabo ubufakazi of the incredible season, kodwa ushintshe umbono, umbono kuseyiwo lona ongale kwaDagoni. Wahluleka uphongo luhlale ngentashi, wasuka waye iKhoroni. Yiwo lona, yiwo lona, kodwa uNkulunkulu ngokuhamba kwendlela wenze njani? Uya-enda. Uthi uMoya Ingcwele batshele zabo ukuthi even as they are raising kids, raise kids, khulekela i-cart, khulekele the ark, because uma uzobashiya ne-inheritance kodwa bengenayo i-ark, bengenayo the cart, inheritance izophela. Badinga ini? Umbono. Badingeni? UMoya Ingcwele noNkulunkulu nezwi, ngoba ngisho ungabashiya nayindoda, angeke bebe able to sustain it, angeke bazalwane. That is why whenever you are trusting God for your marriage, for your business, for your career, akusikhona okwakho. Wena nje vuma ukuba inkomo engakaziboshelwe, uthi, "uNkulunkulu, nanamuhla ekuseni ngiyavuka, angikaboshelwa, kodwa ngilindele ukuba siyaphi." Kodwa sibhekephi? Sibheke Bhasheme. Cha, zahamba ikhala, zikhala, kodwa zaze zafika. Enze njani amaFilistani? Elokhu elandele kancane. Ngahlala phansi bosiswa. Lithi babefika bazalwane laphana, babefika inkomo nomphongolo ne-cart kuwele ngaphesheya, bona babemngceleni. Enze njalo amaFilistani, amaFilistani aba abuka ukuthi kwenzakalani. Shema kuthiwa baficakala babe i-season of harvesting, babe-harvest ukolo, kodwa babewubona umphongolo bajabula. Lithi iBhayibheli abamaFilistani bathatha iy'nkomo bayihlaba babeka umhlatshelo, akhathe ejika amaFilistani. Isho ukuthini leyo nto? Isho ukuthi isitha until uNkulunkulu uzofika lapho ufuna khona, angisizolokhu sikulandelile until. Angithi uyabona uma ihamba futhi lezi zinkomo, kuthiwa abaphristi bathi uma ziyebhashewa siyokwazi ukuthi lokho okwesihleleyo kusuka kuNkulunkulu. Uma kungesesehlelanga, uma ingashonanga ebhashewa, shuthi nje kube yinto eyenzakalileyo. Meaning uma uNkulunkulu une-vision, there's always crossroads. The one to the destination, the one that's mimicking the destination. Lena ke mimicka yilena oyithandayo, njengoba bengisho bazalwane ukuthi ubhaka ama-scones, athi uNkulunkulu ukhipha ama-blueberry muffins, unqabe wena ngoba ufaka inhlama yani yama-scones, kodwa athi uNkulunkulu cha, not ama-scones, ngifuna ama-blueberry muffin, iwona kufanele mamnomvulo, unqabe. Ilapho-ke ibe siceze eceleni ingayikuphi eBhasheba. Lithi iBhayibheli abamaFilistani benza lapha eBhasheba umhlatshelo, benza bazalwane. Uma benza, lithi iBhayibheli aseyajika amaFilistani, bawuthatha lo mhlatshelo bawubeka edwaleni. Into abona ngayo benze njani? Bathi mawuqhubeka uyifunda, kuthiwa bathi look into. Uthi zama uma ingcele kimi, uthi zama umbono mase ngurele, yekani ukuwuphophola. Mawudeclare, yeka ukuphophola. Mawukhuluma izwi kaNkulunkulu umthembile, yeka ukuphophola. Look into. Kuthiwa kwafa amadoda awu-70 that time. Because kuthiwa benza njani nje bona? Babeke edwaleni, basebenze njani? Bafuna ukubona ukuthi ngabe uNkulunkulu ngempela. Bafuna ukwenza isiqiniseko. Masukuphophola. Remember the priest said, keep watch uma senihamba nalo mphongolo. Nenze njengoba ngishilo, nibophele iy'nkomo zabo. Kodwa bayifika eBhasheme benze njani? Bawuhlaba umhlatshelo benze njani? Bawubeka edwaleni bese benze njani? Bayapophola. Popola means we are doubting God. You are declaring you are looking back. You are declaring you are looking back. When I keep watching prayer, keep watching speaking the word of God, keep watching umthemba uNkulunkulu. Yeka ukupophola. That's why there will be a delay. Declare engathi awuboni. Inganathi u1 Corinthians 5 verse 7 athi we walk by faith, not by sight. Unjengempumputhe. Uthi uma ingcwele zami ukuyibona inkomo uma uhlangana naye emgwaqeni, nguwe okhayisekayo, nguwe okhayisekayo, uzoyicaza impela imile nje kanjalo. Nokukholwa uNkulunkulu uma umbili umthembile, you have to have stubborn faith. Amen. Stubborn faith. Uthi uNkulunkulu angigudluki lapha, njengoba bafika abaFilistini eza specifically. Uthi uMoya oNgcwele uma futhi uza kimi ngento, be specific. Uma kuwumuzi, kuphi kuphi nendawo, ongakanani, uma kuyimoto enjani enjani umbala, uma kuwumsebenzi, yiphi ikhampani, umsebenzi onjani. Don't just wander around, travail in the spirit. Hallelujah. Travail in the spirit. Amen. Specifically uthi inkosi this one, ngisho ngabe uyi-afford uyikhokhe, uthi wenze njani, uthi this one. Haleluya bazalwane. Amen. Lithi iBhayibheli, sengizoqeda, lithi iBhayibheli babefika-ke, sengiyaqhubeka na, baxakeke uphongolo manje, bathi hhayi, asifunele umuntu. Lithi bawusa eKiriyath Jearim, lapho bafika bawuthatha khona, bawenze njani lapho umphongolo bona? Bawuthatha bawufaka endlini, ababange besawusedwaleni. Meaning you need to spend time with God. You mthembile uNkulunkulu, you need to spend time with God. Simthembile uNkulunkulu ngombono wase-SFMI, we need to deepen the net in prayer. Simwethembe uNkulunkulu. Kuthiwa baze bafuna umdoda ethizeni, bayiconcentrate ukuthi iyona ezongena kwi-ark, iyenze njani, iye kuNkulunkulu. So thina sidingani? To go deeper in prayer, because umbono ngempilo yakho nabantwana bakho akusiwona owakho, okwakho nje wena is just to keep. on, you keep on for your kids, you keep on for umndeni wakho, you keep on walking in faith. Haleluya, bazalwane. Hallelujah. So ibalulekile, bazalwane, indaba yokukhipha, yokuhamba. Sengivala, bazalwane, ngifuna uGenesis 11 u4 verse 7, lapha babebuild tower, benzela bona, baze bayasho ukuthi for our name, ukuthi lazeke igama lethu. Lithi baba bafuna ukwakha le tower ufike ezulwini. Wehla uNkulunkulu. Awuthi uyabona uNkulunkulu uthi njani? When you start something with God, God wehla yena abuke. Lithi iBhayibheli wehla wazosurveyela, wafica ukuthi awulaba abantu bakhuluma ilanguage eyodwa, laba abantu bayazwana futhi bazoyakha ngempela lento ifikele phezulu. Wathi ukuze ngibadistract, angivele ngibabhidanise ukukhuluma kwabo. Meaning uNkulunkulu uma umthembe ngasomething, masuku kulokhu ukhuluma enye ilanguage, ibani yinto eyodwa ebandleni, nikhuluma into eyodwa ebandleni. Yebo, uthembile ngey'nto zakho, kodwa khulumani ilanguage eyodwa, ngoba in unity there is power. Yayizositshengisa leyo nto even emzini yenu, bazalwane. In unity there is power. Hinabosakataya. So that is why ilanguage, uma ingane uyikhulisa, khulisa ngelanguage eyodwa. Noma ingafika ngaphandle kuthuka inkapha, kodwa bayingena ngaphakathi endlini zifica ilanguage eyodwa. Uma singene SFMI, ilanguage iyodwa. Emsebenzini, noma bengabe benzani, mabefika ngomsombuluko, ilanguage yodwa, ngolwesibili ilanguage yodwa, ngolwesithathu ilanguage yodwa, uzuhlukaniseke for icebo lakhe. Amen. Hallelujah.